Sanibonani, umqeqeshi wensizwa umfana wasempendla. Kunenye nje insizwa ekhomentile kwenye amavidiyo ami. Umfethu bebuza ukuthi ke wenze njani mawukuthi ufuna ithekeni yakho ijabule mangabe nindawonye. So mawukuthi nihlangene mhlambe ungenze njani ukuze nje ijabule, yabo. So ke bebuza isimene sikanjalo. Kubhalile ke umfethu wathi ke umqeqeshi ngingenze njani ukuze intombi yami ihlezi ijabule uma inami. Wayivala lapho kumfethu. Okay, ngaphambi kokuba ngiphendule umbuzo wakho mfowethu, nansi into engifuna uyazi. Yabona emhlabeni into ekumele uyazi ngabantu ukuthi uma umuntu ehluleka ukujabula yedwa, hayi ngisho ngathiwa wenzani mfethu, ngeke ukuzama kwakho kophelele emoyeni, yabo. So uma ukuthi ithekeni yakhe iyahluleka ukujabula iyodwa, ngisho ngathi uyithengela imoto, ngisho ngathi uyithengela ibhanoyi, ngeke kuze kwanele, izoba miserable. Mawukuthi ithekene miserable, yabo, ngisho ngathi uzama kanjani, yabo, ngeke kuze kukusize lokho, yabo. So ke angifuni ukuthi ugcine usuzama izinto eziningi ngenxa yokuthi ufuna ukujabulisa ithekeni nje. Mawuthi yahluleka ukujabula iyodwa, ngisho ngathi uzama muphi umzamo umane indawonye, kuzovela lokho ukuthi lo muntu uyahluleka ukujabulisa yedwa, yabo. So into ebalekile la ukuthi umuntu akwazi ukuzijabulisa yedwa, then kuba lula mangabe sehlangana nabanye abantu, yabo. Into emele uyazi ke ile. Okay, uma nje sengiphendula umbuzo wakho ke mfethu, yabona ungabi predictable. Abantu abaningi, abantu besilisa leyo nto abayazi, yabo. So wena ngifuna uyazi namhlanje ukuthi mangabe uyinsizwa ungabi predictable. So ngichaza ukuthini mangithi ungabi predictable. Ake ngenze isibonelo. Yabona mangathiwa ubukela iderby, ake sithi mhlambe kudlala iChiefs nePirates, okay? Imatch emnandi le, yabo. So uyajabula ukuthi uzoyibuka. Okay, so ake sithi mhlambe uyayibuka yaphela, mhlambe la win iqembu lakho lisupporter, yabo, ujabula. Okay, mangabe usuyibuka kwesibili leyo match, izoba mnandi but ngeke isaba mnandi njengasekuqaleni. Okay, izoba mnandi ngoba uzobe usakhumbula lezi zinto ezenzakalile, uzobe usufuna ukuzibuka kwesibili. Izoba mnandi but hayi njengasekuqaleni. Mawusuyibuka kwesithathu izobhora ke lapho kwesithathu because usuphindani into eyodwa, usuyazi ukuthi kuzokwenzalani, yabo. Uba uzokora, uba uzogeja mhlambe ipenalty, yabo, uba uzothola red card, usuwazi yonke into, izobhora ke lapho, yabo, and ngeke usafuna ukuyibuka. So ngamafuphi nje mfowethu, into engiqonda ukisho la ukuthi mawukuthi ithekeni yakho uyayibiza, ake mhlambe uyayibiza endlini ukuthi izokuvala, okay, mhlambe for a weekend nifuna ukuyichilela ndawonye. Okay, mhlambe okokuqala nibuka imovie, yabo, mhlambe nje nibuka ama-movie usuku lonke, niyadla nivele empeteni nibuka ama-movie, okay, mhlambe nenze nokunye okuncane endlini, yabo. Okay, mawukuthi mhlambe usuyayibiza kwesibili, mhlambe ngenye weekend ezayo uzokwenza same thing futhi. Mhlambe kuyithekeni kuzoba mnandi but ngeke kusaba mnandi kuphi njengasekuqaleni, yabo. But mawukuthi usukwenza kwesithathu lokho noma njalo nje wena mangabe uyibizile ithekeni yakho, nibuka ama-movie, nidle, nenze okunye nikwenza endlini, nenze lokho nje kuphela, isiyazi ukuthi yini enizoyenza. Leyo nto mfowethu iyona ebanga ukuthi ithekeni yakho igcine ingasajabeli ukuthi ize kuwena, yabo. So ungabi predictable mfethu. Ikhiphe kwesinye isikhathi niye somewhere nishawe umoya, yabo. But into ebalekile la ukuthi ingazi ukuthi nizokwenzani mangabe nindawonye, yabo. Ingakupredict ngoba ngelinye ilanga mfethu uyothi uhlele uzothi uyazama ukuthi ufuna izokuvala. Isiyazi vele, yabo, ukuthi hayi mangifika kuwena sizokwenza ukuthi senze ukuthi, yabo. Kuzoba nzima ukuthi yenze njani, ivumuza kuwena, yabo. Izoncama mhlawumbe ukwenza ezinye izinto because isiyazi ngawe ukuthi hayi wena manginawe senza ukuthi nokuthi, yabo. Winsizwe ebhorayo ngamanye amazwi. So ungabi predictable. Abantu abaningi bayigeja lapho, yabo, baba predictable kakhulu. Thekeni igcina isiyazi ukuthi mangiza kuwena sizokwenza u1 senze u2 senze u3. Nawe mfethu ngeke ulobukana nederby osuyazi, usuyibuka kwesithathu noma kwesi4, ngeke uzoncama ukwenza ezinye izinto ezibalekile, yabo. So ungabi predictable. Ngokwenze njalo mfethu ithekeni yakho lokho kungayisiza ukuthi ifuna ukuba nawe. So ngeke ngithi kuzoyijabulisa, yabo, ngoba asiyazi into ejabulisa umuntu but wena ukhiyela kuwena ukuthi ungabi predictable, yabo. So kufana nokuthi mhlambe mangabe uyifonela ithekeni yakho ufuna mhlambe ukuyikhipha endaweni enhle oyithandayo, yabo. Mhlambe ke sithi uyayifonela, yabo, then uyayitshela wena ukuthi okay baby ngifuna ukukhipha endaweni ukuthi, yabo, mhlambe Friday iyavuma ithi okay ungikhiphe la. Mangabe ubuza ukuthi ungikhiphe lapho, ungayitshela ukuthi uyikhiphe la, yabo. Yitshela ukuthi nje yona ayilungise but wena uyikhiphele endaweni enhle, izoyithanda futhi leyo ndawo.
mhlambe yona izobe isiphendula ke mawukuthi ithekeni right yenomqondo engayikopi mhlambe izobe sikutshela okay engazi siyaphi yabo ungayitsheli ukuthi siyaphi okay indaba lapho uzobe usishiyana umcabango ukuthi engazi siyaphi yabo engazi siyaphi izobe siyibuza lokho izoba nomfutho ukuthi ifuna ukuza kuwena ukuze nizohamba phela niye la ufuna iye khona yabo mhlambe enye ke mawuthi ithekeni ezikopayo yabo uzoyitshela ukuthi mhlambe ngiyakhipha Friday yabo khona indawo engifuna sekuyona izothi okay siyaphi mhlambe uyitshela ukuthi hayi ungazwarish ngalokho but le ndawo siyakuyona uzoyithanda mawuthi iyazikopa izokutshela ukuthi siyaphi yabo mangabe ungangitshela ukuthi siyaphi angizi lapho yabo yilapho ke sekumele uyikhombise khona ukuthi wena uyinsizwe namasende yabo ulengisile ngaphansi uthi okay baby mawukuthi awufuni isihambe ayikho inkinga ngizohamba ngedwa yabo so mawukuthi ithi okay uthi okay uvala ucingo yabo ngoba kwesinye isikhathi kumele ungabe predictable njengoba ngichazela and then futhi into ebalekile ungahlezi uchaza into ozoyenza yabo ungathi ithekeni uyinikeze lo mcabango uthi okay sengitshelile ukuthi siyaphi izovela icabange leyo ndawo mhlawumbe ibone ukuthi ayingeke zendaweni ukuthi bese ingafuni ukuma so wena ungayitshela ukuthi siyaphi and into ebalekile ungabi predictable so ngiyathemba mfethu ukuthi awuza lo mlayezo mfethu so nje ungabi awenza izo predictable nawe idabi ngeke uzuyibuke kathathu noma ka4 because usuyazi ukuthi uba auto red card uba ugeje penalty uba udlisile yabo nakwithekeni mfethu lento ihamba kanjalo so ngiyathemba ukuthi uyawuza lo mlayezo mangabuza mfethu into encane ongayenza ungasubscribe ku channel because mina nawe mfethu kusaningi esimele sibonisane kona sikhulisane lapha nalapha sharp ke mfethu.